Nna ke kotsi, ke tonakgolo, ke tshosa ba banyanyana ke be ke tlo tshosa le ba bagolo. Hantle ke sire, ke hloka phafa, ke hloka thupa. Lapho Thibos ukuphi uSkuti? Eskuti. Eskuti. Awuvele la nangu uzimdoli yakufuna. Wona? Hola khambani osohlala la phansi. Yabona. Ngathi ngidlalela igame. Awuskuta, udlala igame ngize kuwe. Angishongo phela mina ukuthi kumele ngithenge ifoni. Wena uyaphapha nekhanda lakho. Wow. Ngathi ibhasi. Usigibele samsokho amanzi okugeza. Ah, usawumtshela. Awusathi umtshele beka amanzi ugeze. Asikhumba, uSkuta ungidelelile uthe ungibekela amanzi sigeze sowu-two ngoba sigezi. Ase ngicuphile vele kade ngifuna umshana. Back, scoof, lolu stafari kruka lasekase belidume ngoganga ehlala ngene phume ejele plus umphakathi ubomsaba bekahamba ebusuku ntanga yenza izinto zobumnyama abuye ngasasa sephethe imali imali yamanyala oledi lakhe belimkhuza walalela untanga futhi wasekhetha ukukhula wakhetha inkosi untanga wajula wasexolisa emndenini yonke ekasa beyonile but abakholwanga ekasa ukuthi ustafari ushintshile even though bebembone yesontweni every Sunday bebengasibhaye sakhe isikelemu bethu seyingqondweni. Okay, lafika usuku olubi kwakungabo 8 ebusuku ustafari. Ya fethu, ya fethu, ya fethu. Fethu. Awuthibos malume. Kamba Angimnandi wena. ngizodwana ish. Phethe staff la. Twana ngudlu paya mina ngiyi-staff malume. Angigcweleke malume. Twana phela awenza into yokufasa fethu phishiza noma irezi la fethu. Awuyabheda malume. Awunayo neBhayibheli fethu. Cha lutho Thibos, tona yazi la ekhaya sisonti Hayi tona baba amadriza ngeke kuphela. fethu ahambe udawula ivesi lapha kugogo fethu. Awu. Ah mfethu ngeke ungaqalekeli entweni zesonto. Hayi kahle wena wenza ngathi ma uyasonta wena usonti mos waye uba nekhepho. uNkulunkulu uzojezisa mina mfethu. Uyafana noma oledi nawe uyangibasela nje. Yazi izolo udala ezinye-ke nawe mfethu nawe uyangibasela ngapha udala ezinye. Dala eziphi mama oledi? Uma oledi mfethu. Ubeka amanzi ezitsha ufuna ngigeze izitsha ngathi mina uyanya. Mase wathi uthini ngase ngathi apha amaphepha ngifuna ukuyonya. Yena uyadelela ke Thibos malume. Mfethu ngeke mfethu ngifuna ukuyobhema mfethu. Sekumele ngigeze izitsha kube khona osisi ekhaya mfethu. Ah mfethu. Hayi. Ya mfethu eish. Mfethu umlisha mfethu ngimtshontshela ifoni cabanga mfethu. Xa ifuseko wena mlisho ozongibulala umnyango wami wena. Eba ngifuna u-TB, ba ngifuna u-TB. Xa ifuseko wena. Mfethu umlisha mfethu. Wethimoni baba. Ifoni yami, ifoni yami. Ifoni yami, ifoni yami. Ngibonga isikhathi. Hey baba, ifoni yami. Mfethu umlisha mfethu ngibonga isikhathi. Ifoni yakho mfethu. Mfethu ifoni yakho mfethu kusibutho. Iyonzani usibutho ndoda? Mfethu angazi kanjani kusibutho kodwa mfethu. Ifunani kuye? Uyidayisile mfethu ifoni yakho uze ngithenge lento mfethu insango mfethu. Aba TB ba ifoni yami baba. Usibutho mlisha. Ifoni yami baba, ifoni yami baba, ifoni yami baba. Buka ke samsilanda samsukuyilanda. Ah. Ukhona lapha kubo mfethu. Uhambe nobaba ngathi uyajayisa uhambe Ngambe nobaba. ngedwa mfethu ngambe ngedwa. Ma ufuna ukuyilanda nami. Ya, but sabe ngifuna mos ngifuna ube khona uzobona ukuthi ngenza iqiniso mfethu. Ari mlisha mfethu. Zangayithola, zangayithola ifoni yami. Okay, uthatha noma yini ekhona ekhaya mfethu ubambise ngayo mfethu. Asambe, asambe ngiyifuna ifoni yami ndoda, ngiyifuna. Okay, mlisha. Asambe. Bekahamba ebusuku ntanga yenza izinto zobumnyama abuye ngasasa sephethe imali imali yamanyala oledi lakhe belimkhuza walalela untanga futhi Bayangijikela abangane bami. Miss calls wami lama message. Ulinde ba, ulinde ba kuligate. Linde ba. Eh baba, eh baba, hey la. Ay, hey wena. Ovula igesi. Ah, uhamba hamba hamba hamba. Ngithi tshetshe wedwa ngithi, ngithi tshetshe wedwa, hamba uyilanda ke. Sure bafethu. Nayi yini ku-event? Ngiphakathi ngiphakathi lapha. Yo ngiphakathi. Shiqi ngiyakhona. Phela futhi lapha yakube kumnandi ngizoyikhipha yabo. Ngiyaya nje. Yeah, no kodwa manje kungenwa ngenangizana, kungenwa ngemali. Uzosikhokhela phela. Oh guys, nginayo imali mina. Uzoyenza plan. Angeke kube ne-event uma ungasikhokheli. Kuwe phela ufanele plan. Hey manje bafethu le mali iningi yazi. Njengoba ngishilo nje umfana kumele uzale isibutho. Angeke kube umfana for nothing. Cabanga ngiyoba 200 ngiyoyithatha. Incane kabi leyo mali for wena. Uzoyenza plan. Kanjani? Plan is plan. Umfana phela. Hawu kodwa bafethu dlala kodwa sizobona sizolenza icebo le. Ngifuna ukuya khona shiqo futhi. Nemali otshwala wenze sure ukuthi uyayiphanta nayo. Hayi kulungile guys. Sobona vele mangabe sekufika i-date event yabo. Baba man, baba mana lapha mana lapha mana lapha mana lapha. Sa. Sa. Kodwa. Oh, ndoda mama nje uthi kwenzakala mfethu. Phumele ngaphandle madoda, siphumele ngaphandle. Asithi khuluma mfethu. Mfethu sibusa sikudalezi ngaphandle phela lana mfethu. Hawu mfethu kwenzakala mfethu kangibani mfethu wasobanjwa kanje mfethu senjani. Manje mfethu ngashayela lo mjita irandi ngiyoboleka imali mfethu yabo. Watshontsha ifoni yakhe mfethu le ngidayiseleyo ma uyayifuna mfethu lo mjita. Manje ngicela ukuthi ungibuyisele mfethu lefoni mfethu. Mfethu manje kanjani ngoba phela mfethu mina ngakhokhele mfethu. Ah mfethu ngizokwenza imali ithi ikhokhele mfethu lo mjita uyangishaya mfethu ngiyayifuna ngempela ifoni yakho uzongichithisa nensangu mfethu laphaya. Alright mfethu uma ukuthi mina ngikhokhele nami kumele ngishaye ngoba phela mfethu uyabona ukuthi story ufikani. Semele ngishaye nami. Hayi punching bag majita. No ithu nje kodwa mfethu nami ngisikuthi sobona mfethu ngizohlanganisa nami la ngihlanganisa khona. Okay na mfethu nginika usuku mfethu yabo. Kusasa mfethu. Kodwa uma ukuthi awufiki kusasa nami ngizofika ngishaya mfethu. Akusasa sibuthu ngiyakuthemba izobe sikhona nje imali yakho iphelele sibuthu ngizo. Alright mfethu kodwa angifuna sivumelane la mfethu nami ngizokushaya uma ukuthi awufiki kusasa. Kodwa uma ukuthi futhi mina ngingakushaya mfethu kuyomele ubuyise imali yami back mfethu uma ukuthi ufuna ifoni. Kusasa nje ngiyakuthembisa sibuthu yabo leyo kushaya sibiye eceleni mfethu ngeke sibuthu uyabo nje kusasa ngiyakuthembisa imali yakho uzoyithola mfethu. Alright mfethu ngoba uyintizo engithemba futhi ngeke asebenza lapha. Ngizokunika ifoni kodwa wazi ukuthi mfethu uma ukuthi mfethu uyangibhayiza ngempela mfethu. Khona kuzokwenzeka mfethu. Awuthole awuthole ngilande ifoni yakho. Okay sibuthu. Akusheshe bhuti akusheshe. Noma ungasangibambangezi. Akusheshe phela. Akusheshe mfethu le mfonomfono mfethu yabo. Ekuseni ndoda kodwa wazi ukuthi mfethu uma ukuthi mfethu le foni ngempela mfethu angiyitholi mfethu. Mina mfethu ngiphinde sizwane mfethu. Asifuthi khululeka uzoyithola imali yakho mfethu futhi uzoyithola imali yakho. Alright bafethu nambe kahle mfethu nawe uyokungisabisa mfethu. Ngoba mina ngikutinyela mfethu kwanawe. Angaziwa lo mhlaba lo baba. Phinde futhi uthathe ifoni yakho. Asam. Hey. Asam. Uyadlala nigga. Ufuna ukugqoka njengami. Laphishiza uyangibuka bengishaya mfethu. Phambi kwakho kini phishiza mfethu awenzi nix. Ngikuthumanga mina uthi uyoganga mfana wami, ngikuthumanga mina Uma kuthiwa mfethu phishiza ngithumanga ngiyoganga uvumela umjita angishayelekini mfethu. Ukhona umacala mfethu bungamenzi ukuvumela. Phambi kwakho futhi phishiza ngiyakubona ukuganga. Umntwana uyabhida. Kodwa wena vele butshontsheleni kwenzakaleni vele angichazele. Indoda bengiqalekile phishiza mfethu. Bengikakatekile mfethu yena. Ngifuna imali yokugibela nemali yokubhema. Ukuze ngitshotshe ifoni yale mjita bengenzela imali yokubhema. Ngizomkwazi. Alright, awuchaze ekuqaleni mfethu ukuthi kwenzakaleni ukuze uyitshontshe ifoni. Ufike kanjani kuyo ifoni? Okay, ngihambile mfethu ngaya kumlisha. Ngathi mangihamba kumlisha mfethu ngaya lapha kwesakhe yabo. Mntwana iqalele high school iboma 2014 ahamba nanonhlanhla after school ngasegroundini bengilandzela ngemuva bona bahamba ngaphambili ngachachatela plan bengakaze ngayisoma intombi bekusadvumele ngoma ya future lena lethi trophy fake ema earphone ngiyadlala ntwana ngijulile ngithulile ngibukile ngetulu kwaloko ngithukile ngasondzela kancane ngamthinza amahlombe wema ngakhipha ama earphone. Ayimlisha mfethu. Mlisha. Awa. TP mfethu. Hola malume kuhambani? Hola mfethu. Sinjani? Ndoda bengisangena nasendlini mfethu. Awungangena mfethu. Ayikho inkinga nalo. Ndoda ngisakwazi ndoda. Awungikhona nkabi yami mani. Awawusho vele mhla ukhala ngani ngavakashela wena nje namhlanje. Ey mlisha ndoda ngishayekile ndoda yazi mfethu. Oh, noma ushayile socabanga mina vele Ah, manje. ndoda ubani omunye ongangivusa nje ngaphandle kwakho. Shuthi ma kanjalo na mfethu ngishaye ngokuthi ungiboleke imali mfethu ngango-20 rand mfethu yabo. Funa ukugibela ngiyele ekhaya elokishini yabo ngiyolanda imali ngobe singakukhokhela mina kusasa mfethu. Ngiyakuzwa mfethu. Ayi, fike kabi icabanga mfethu noma ngiqede uyisebenzisayo mfethu yazi. Ah mlisha mfethu bungeke usakuthuluza nje mhlambe nje mfethu. Ah, mfethu uthi ngiyibheke mfethu yabo mhlawumbe ngizothola mfethu. Intwana ngisize dog. Ah, buka mfethu uphuma malini. Hayi kodwa ngiyikhuthe futhi. Ngenzeka mfethu angangisazi. Athi kubuyelile mfethu amkhona ngizithola. Ah, awu bambe kanje kanje yabo. Aphethe izobuya mfethu. Ibuza yami idlalile. Yabo nje kusasa iyabuya nje nje yami iyabuya nje. Iyazala-ke kodwa-ke iyazala. Awu, yo mfethu, ah, mfethu ngamula nogwayi wami mfethu, awuye mfethu. Awuye. Ah kodwa mfethu ngizobhema mfethu mlisha mfethu. Bhema usho kumele uthenge omunye phela mfethu. Ah kodwa ish mfethu angiphuzisa ivadi mfethu yazi ish. Awuthi ngikulandele mfethu. Ya nje yami alilanda mfethu ish. Angiyabuya mfethu wathi ngikukhelela amanzi. Ayo right mlisha dankie. Sheshe mfethu mlisha. Awukhululeke mina. Umlisho ifoni angeke bengeyithola. Awu mfethu nawe amanzi akho mfethu. Awedlala mlisha. Awubambe kanjena Dankie, mfethu. Mfethu ngisheshe yazi mfethu ngibeka ngayo nje. Thathe ngikuphushayo vele yabo. Ayindawo kade wagcina ukuphuza amanzi yini? Eh mfethu eh. Eh. Awungaphuma mlisha ngiyakulandela nje manje. Alright. Eh. Bendisa.